ngiyalukhetha unyazi lwezulu inkosi enhle yasebuhleni bamaNazaretha. Amen. Zikhonze zomnikazi wazo unyazi ngiyabonga uNkulunkulu ukuba angivumele ngiguqe lapha. Amen. Noma nginomkhuhlane egazini nasenyameni nasemphefumulweni, kodwa ngicela uNkulunkulu angixaxe ngiphile. Amen. Siphezu kwentaba engcwele esayikhethelwa uThixo lenkosi zayo. Amen. Lwathi mina ngeke ngisafika le ntaba Mfundisi, kodwa inkosi ezayo izawufika ihlale phezu kwale ntaba. Amen. Ungcwele bonke iyobuthatha phezu kwentaba inhlangakazi ize nawo lapha. Amen. Kodwa phakathi kwethu khona abangasayifuni lo ndaba. Munye uShembe okhonzwayo ebuhleni unyazi lwezulu. Amen. Amen. Asabhodonga omnye uShembe. Mfundisi uShozi baba, le ntaba entshe ngiyitholile namhlanje ngihlukene nokudlala amaphekula oqimba. Amen. Noma ngihambe yobatshela sengishilo. Njalo mangizoyinhlangakazi ungiphoqa ukuthi ngithandaze uqimba. Namhlanje uNkulunkulu ungikhumbulelwa kuzo ukuthandaza kwami. Manje entabeni ngizohamba nje angizothandaza umuntu. Ngiyaphezulu kwentaba uzwathi. Ngizazoqamba igama lakho. Kodwa inkosi ezawufika iyona ofika ihlale lapha. Ngeke phinde kwakho itende kwakhelwe mina phezu kwentaba. Sekufike kuvulwe endlini eyigolide. Ngingene phakathi esitezi ngigeze bese ngihlala phezulu esitezi ngibuka amaNazaretha. Hlangothi zonke ngiwabone. Phezu kwentaba inhlangakazi angisakwazi ukubona amaNazaretha. Sengeke ngakhumbula Mfundisi uShozi kuze kufike inyembezi ngikale ngikhumbula ukubona amaNazaretha engawaboni. Akusho uthini? Phezu kwentaba engcwele kunemithetho yakhona. Imbala ayikhiwa phezu kwale ntaba. Amen. Sasime ngakafiki emthethweni. Baxabana abantu balapha. Baxabana bodwa. Bebanga ukwakha lo muzi. Wami umuzi wangakheka. Bazishaya bazisola. Baya enkosini uThingo. Yafika inkosi uThingo. Bathi baba sobika umuzi kawakheki. Wathi baba yini ebamba umuzi uthi wakheke? Basethi baba siyaxabana sodwa. Wayesethi baba hambani niyobambisana nakho umuzi. Nibambisane nakhe umuzi ngiyawufuna. Akashonga baba ukuthi umuzi uyawucela. Wathi hambani niyobambisana nakho umuzi ngiyawufuna. Alibonga unyazi. Amen. Baba lo muzi esiwakhayo kawunalo igama. Wathi baba liphi igama enilifunayo? Isebambisanani. Hambani niyobambisana nakhe umuzi. Amen. Yafika inkosi enhle amaNazaretha unyazi lwezulu. Lwafika lapho eBambisanani lafike lahlala.
laselida sambe ahaje kuyokhonza intaba lawela lapha esheya lapha eKenani lafika lapha alikho elinye igama lalentaba engimi kuyo njengamanje useKenani akabonga uNkulunkulu ngamuzwane kuziwa lapha baningi abantu abaxabana nengane zabo nabafazi babo namadoda abo baningi ngokwenza inkosikazi yakho neyami ubaba ulungile leya khona iqembu lake lasala ebuhleni lathi ubambe thina lapha umhlangano ayi manazaletha maqembu aphele esontweni phezu kwalentaba kunemthetho yakhona mawuzazi ukuthi khona ungakhulumisani naye ngaloko uhlangane nathi sidalela imfishi phezu kwalentaba kangena amaqhubu phezu kwalentaba ingena inzondo phezu kwalentaba udliwa utelu phezu kwalentaba idliwa imbiliso phezu kwalentaba ubhenya ugwayi phezu kwalentaba sibhenya isinemfu phezu kwalentaba ubhenya uqo phezu kwalentaba baphuzo amahewu phezu kwalentaba kawungeni utelu hawu manazaretha awushunqutele eduze kwedodo lakho phezu kwalentaba kangeni ngisho inkukhu alibonga unyazi amen sihlaka kulinda nje insuku ezimbalwa siyeke lokade sikudla ke simisele silinde phambi kaNkulunkulu ke senze kwathiwa sokwenza phezu kwalentaba noma kumuphi umuzi kaNkulunkulu akuvumelekile kuleli bandla uquphe ngeColgate ekuseni bese uphimisela phansi noma ngumuphi umuzi kaNkulunkulu akuvumelekile lokho uquphe bese uphihlizela iColgate phansi iColgate iphihlizela endishini ngoba enye indoda ifike ebuhleni ithwele izingane ezayigula yakhwehlela kabi kwaphuma iconsi nje lesikhwehlela lahlala phansi kwafika imihla yayo yahamba emhlabeni mase ihambile ithi bantanami ngisizeni nyongicela entethelo linigezela umuzi wasebuhleni ngaphimisela phansi siboshiwe ngale kwelizayo wena ekuseni awuqupha ngaphimisela phansi masiza phezu kwalentaba sikhuluma baba abadala befunda incwadi namhlanje lo ncwadi siyithatha ngathi iyahlambalaza ethi uma uye entabeni phatha isiqa esandleni sakho ufike umbe ngizosho njengoba ibhale incwadi ithi ufike umbe unye uqeda ukunya bese usibekela onyileyo namhlanje kwezingane kwamhlophe intaba amathishu nama toilet paper umngcwele busekhona umuntu menyathela phezulu kwalentaba uzawusinda ingilozi mazehle ezulwini zigadunya zlwezulu zizokwazi ukuhlala phansi kunamangcolo ami phezulu kwalentaba ayifani neminye imizi alibonga unyazi amen hayi ngifundele incwadi hayi manazaletha sengathele ukuthandaza uqimba kusho uNkulunkulu omuhle uthingo lenkosazana inkosi ezawufika emva kwami izobuthatha bonke ubungcwele ibulethe phezu kwentaba le uzwathi akabonga uNkulunkulu ophethe isibhala ngisize angibhekele imibhalo 10 angifundele u30 ka 36 imibhalo 10
30 ka 36. Sasibe khona inkinga siphethwe inhliziyo. Khuluma wena Nkosi yami, khuluma wena enhliziyo yami, ngangedwa ayigqokile ingubo yesonto. Phezu kwalentaba akasingeni isikhindi. Phezu kwalentaba uhambi lapha egcekeni ngagqokile ingubo yesonto. Phezu kwalentaba awuhlebi phezu kwalentaba. Phezu kwalentaba amanga akaqanjwa. Ungabe imithwalo ayibopha ekhaya uyihlungile nomvelo wabopha nje. Wabopha negama lomuntu phakathi. Kuthi ungibona nje mina ngiyokhipha usibanibani. Inkinga uhlushwa inhliziyo. Akasinenge unyazi wezulu. Chasimbi ihlupha mina ngedwa wena ikhululile. Mina inhliziyo yangihlupha. Ngoba angizwa ukuthi iyavuma ngilikhonza unyazi wezulu. Noma ngiyalikhohlisa. Ngitholwe unyazi angisho ukuthi olwami unyazi. Njengoba wangabaza mhla ka 3 usuphenduke nini wakhetha inkosi wabhabhaswa nini? Ngoba wangabaza namhla ka 3 wehla inkosi ezulwini wathi wena ufuna inkosi yasenkantolo. Hayi angidingi mina senkantolo kaBonkulunkulu. Ngoba ngaze ngizokuthola yake asiza umuntu awufunda incwadi. Wathi kuye anginakuhamba kodwa ngizakuya kwabakithi. Wathi ungangishiyi ngiyakuncenga. Lokhu uyazi ukuba siyakumisa ehlane. Ungabi amehlo kuthina. Ungaba amehlo kuthina. Kuyakuthi
uma uhamba nathi kuthi impela ukulunga kukaJehova akwenza kithi siyakwenza nakuwe okunjalo. Basuka entabeni kaJehova ibanga lezinsuku ezintathu. Umphongolo wesivumelwano kaJehova wahamba phambi kwabo ibanga lezinsuku ezintathu. Ngiyabonga yeke. Ukhona nodinga ukuthi ngiyitolike. Angikwazi ukuyitolika ngoba isizulu. Masiza phezulu kwalentaba sihamba insuku ezintathu. Amen. Amen. uNkulunkulu usuke hamba phambi kwethu. Amen. Umphongolo levumelano hamba phambi kwethu. Amen. Kodwa akekho osuke nemvume yokuhamba phambi komphongolo. Sasimba amaNazaretha akazi. Umphongolo uyinkinga bangcwele. Umphongolo lento eyona uyenza ube west kakhulu. Umphongolo ngeke ngisho kufana nensango. Umphongolo uyinkinga ngoba unoNkulunkulu phakathi. Ngoba ukuthi umphongolo awuthintwa singakhali isigubhu twabonga uJehova. Ngoba elungile umsakuhleli phakathi. Umbuzo wami uthi sinawe lapha phezulu kwentaba. Awungithethelele. Khona insizwe yangiphoqa empangeni. Ngihlalele nje empangeni ngiyiwashela imoto ngihamba noMagumede. Yafika ngesizwe yami phezulu wami yangiphoqa. Ingiphoqa ukuthi ngime ngasonyazini ngakhuluma iqiniso. Ngathi ngeke kuvumeleke ukuthi unyazi uze ngakini. Nicabena manje ohlala phansi nilungise. Yangitshela ukuthi isonto ngeke lilunga kusekhona mina ngiyixoki. Ngaqala ikhona la igcekeni la. Kasema amehlo ami ngayibona. Ngithema ngathi ngihleze emotweni yami isavela qhamuka. Ase ngiyibiza. Kansizwe izulu athi yebo. Ihamba nomkhokheli unini ngumkhokheli. Uyifuka mina umkhokheli uthi hey wena yaka lesidwedwe uShozi. Bakhokheli igqokeni kahle iphika abatakwethu. Iphika igqokeni kahle. Ngenhlanja ngihlezi noGumede. Ngiphoxa ngina impangeni. Athi nansizwe izulu athi yebo. Athi ngitente yodwa kuwe. Ngiyaphezulu kwentaba omhlangano. Ngicela ungisize ungithethelele ukuthi ngakhuluma iqiniso ngachema nonyazi. Ngoba ngeke unyazi uyongena esifeni. Nixabene nizolwa unyazi. Kwangeke kwenzeke lokho. Namanje ngiyasho ngeke kwenzeke bangcwele. Unyazi kalingene empini kaboNkulunkulu. Amen. Yathi lensizwa kimi ngihlezi noGumede yathi hayi baba Shozi khohlwa yimina ngeke kuthethelele ngathi ngiyabonga siyaya kwaSikhova sikhale mina. Isho la ihomisi ikhona la endlini iphinca ibheshu unini uhlezi lapha ngamkhomba. Kodwa uphezulu kwalentaba khuluma wena Nkosi yami khuluma wena lapha mhlasimbe mina ngedwa ngahlala inkinga ebuhleni. Nesidididi esishaka ebuhleni. Sasibi isidididi. Sidala umshumathi saphuma sigijima ebuhleni. Ngiyaxoxa bafuthi iqiniso ngikukhuluma njengoba nginjalo. NgingokwaShozi mina kubuka baba wami. Mawunazi isibhamu ngishayela iqiniso I'm glad to die. Khuluma Mfundisi. Kodwa ngishayela amanga, anginamanga ubaba azange azabe nemanga. Satitizele ebuhleni zashana ngamakhanda kwamngqubu. Udaleke isidididi dalo umshumayeli. Bashumayeli qondana.
uShembe ophambi kwethu unyazo wezulu uNkulunkulu amen Amen. usana ukudala isidididi ngesidala isidididi bashumani bebakhulu ngaphezulu konyazo ngeke kwenzeke kodwa kuleso sidididi ngehlelwa inkinga angazona noma yakwehlela yini ngathi ngilindele ukuthi kuphuma unyazo endlini lwaphuma unyazo seluyindlondlo lwaphuma seluyindlondlo yaphuma inkosi yakhe eThebiseni mama Nazareth yaphuma isemba kancane ngathi ngiyayibuka ikhona akuseyona sekuyindlondlo le isinophapha ekhanda olubovu olude kwavela kwavuka inyanga izulu ngabe ngiyathe ngoba kwafika inyembezi ngakhala magangwa ngobaba phambi kwethu ubaba ukhathwa nohulumeni ukhathwa umshumayeli phela abantwana kuyaphoswa khulume phezu kwentaba uShembe akaze ashayela umthetho uShembe akaze anqunyelwe isikhathi ngabe uShembe kahle hle lo noma ngabe Popayi ozonqumela isikhathi ngesikhathi esithize baba yenza ukuthi umuntu wazi kubamba umhlangano yedwa agcine enqumela uShembe isikhathi agcine efika namaphoyisa hayi kodwa phezulu kwakona konke ngabona unyazo luyindlondlo nje ebuhleni ngathi ngiyasinga ngabona inyanga izulu uthi angiphuphi uthi angiphuphi ngathi ngiyabhekisisa hayi khona akusena ukuhloselana unyazi sekuyinyanga izulu uqobo lwayo yahamba yanyathelela eduze wathi othi yandiza thina sihamba ngeenyawo lo mshumane onqumela uShembe isikhathi uzohlawula ngani uzothini kwaba kubo sasiba madoda siyakhohlwa uyosibhulukile nje ngosiphezulu asisele kwekhonzela thina kodwa sokhonzela obaba bethu nemndeni yethu uma ukuthi uyona lapho kwazi unqumela uShembe umshayela umthetho uthabakini bathini ethuneni futhi awuyisola ngisho ukuyisola hey kwazi ingozi ukufunda bafowethu ufundela uShembe hey wofunda mntakwethu ufundela isisu sakho yebo ungafundela uShembe emakhaya inkonzo ilungile sishiye emakhaya kulungile noma umakoti sihlangane nabo la nezingane sahlangana nazo la zingathengelwe impuphu zingadlile kodwa ngiqokele ingubo engiqokele ngingumfundisi kodwa ekhaya ngondli nendlu kagogo kayike ekhaya nendlu kamkhulu kayike ekhaya nendlu kababa kayike ekhaya nenkosikazi yami ivuka efukweni lendlu empepho kayike ekhaya lezindlu engibalazi khona kini noma ikhona ke kithi noma ngihlala nje endlini yami nomkami mangishisa impepho ngenze njani sakhala siliphethe eManazaretha kwenze njani ngingena ekamelweni ngishisa impepho umndeni nozalo kuhlukene umndeni mase ukhuluma ngempela nabakini awufake endlini yempepho endlini yempepho ngena uzalo uthela abakweni ngenyongo bese ufika umndeni bese utayingena ndaba abafowethu bese kuphuma ugqoko luye emndenini ugqoko lozalo luphumela uyozalweni umuntu wazi izulu yangeza ukuthi ngithini ayike tengozi njenganomndeni uyabona nje simangalelwe enkantolo kwaxoshiya ngayizulu ixosha umndeni ekuphakameni iyaphuma inkosi inyanga izulu iyaphuma nozalo lwayo iya emakadini iyaphuma emakadini iya ebuhleni ihamba nozalo lwayo uzalo lwenyanga izulu ngeke ulithole namba legcekeni hambe livimba abantu lubamba inkunzi kubanje inkunzi manje egcekeni mawuphethe wallet yami
ibanjwa umndeni hayi uzalo. Amen. Isenkantolo nje umndeni akulona uzalo. Waza ingozi umndeni. Lwaze lwaluhlu uzalo. Ngoma suzalo engihlukumeza umfowethu ngiyakithi umfowethu ukhumbuthe number 3 kumina. Sizalo ubaba noma mandi. Wenzani manje? Kodwa ngikwazi ukutshela umfowethu kwenye indlu. Kwenza kanjani maNazaretha? Sakhuluma indaba enkulu kangaka esontweni, sakhuluma kwaphela 10 years sikhuluma indaba eyodwa. Saxabana sodwa sala sodwa siqhathanisa umndeni. Futhi nina nifunani emndenini wakwaShembe? Andikhonzi ngani unyazo lehlezulweni. Umazi ubonda awukho satisfied ngonyaka, musu usidalela inkinga. Masidalela inkinga. Mina ngedwa ngalivuma unyazi. Ngalivuma mhla ka2 ebusuku April ngo2011. Lubamba unjiyela. Lumbamba nonzama wasemawuti baqumba phansi. Sihlezi kabuhlungu inkonzo kangeni. Kukhona abathe lapha phakathi kwethu inkonzo ayingangeni umlindelo. Hayibo. Ngangilibazisi. Wena sijasa. Othunjela ba bhuti kwasebusuku kwakwa 10 bhuti manje bengicela ukuthi lapha ekhaya ngizobona umsebenzi ungisize ungithengisela imbuzi ezimbili. Unjela wayeguqile mina ngihlezi phansi unyazi lwalumile lubhuti ngo10 lalo ubhuti ngo10 ebusuku. Unjela kodwa waguqela ubhuti. Wahluleka ukuguqela uThixo unyazi. Bengicela ungithengisele imbuzi ezimbili. Lutho uthi ubhuti kuye. Ufuna imbuzi uthi ne. Uthi yazi umnikazi wembuzi ulapha endlini. Angiboni njiyela ingqondo yakhe yasebenza. Hathi la ungaguqa. La ngithi uvalo kheqe. Athi njelo athi ngasukuma uhambe. Zama athi ngasukumani nami nobabili. Senonile. Wathi njela ngathi ngayithaka kanjani umnikazi wazimbuzi esendlini. Unjiyela amadolo kanjiyela aguqela ubhuti. Kodwa unjiyela wehluleka amadolo akho ukuthi aguqela unyazi. Bafowethu bengifisa ukuthi kumhlasimbe mina ngoba kwenkathi angibanga ingxenye yomlindelo. Ake sime lapho. Ke ngiyovuma kubaba. Baba ngizange emlindelweni. No phakathi unyazi lwathi zama wathi yebo. Ubani othe inkonzo kababa ingabibikho. Wathi unzama baba umndeni. Wathi ukhuluma ngamuphi umndeni? Wathi khona wakwethu. Wathi khona kwababa ilanga. Wathi khona okababa osemzumbe. Wathi muphi umndeni okhuluma ngawo ovala inkonzo kababa. Inkosana kababa mina. Nekati lenzela umlindelo. Nzama usovala umlindelo kababa. Awubanga ingxenye wena. Wawukhona etempeleni. Ebusuku. Wawukhona leni ezulu. Kodwa ngababala befundise engangeni nabo.
ngabafunda asiyeke kungatentethelele onyazini ngamzana iqala enkantolo eThekwini wawukhona noma wawusaba ukuthi mangena bazothi wangalapha ngandweni kowethu ngamzana ehanjiswa 23 enkandla ngamzana kuno 23 enkandla wawukhona wabuya wavuma ninto wawingxenye ya 23 uyayiswa 23 kumuntu ongakholwa u23 uyangena ni kumuntu ongakholwa usofika sini 23 baba wasenkandla babe khona noma kwakuyiqenjana njalo suka eThekwini lamse baba ngikulolu hambo ngikulolu hambo olosizi nonyazi bangcwele amen uyabona mangalibona unyazi thandaza ukuthi Nkosi ngicela ukukubona yabona luke lagelwa ilumbu lajomba imigoqo isivala imigoqo lajomba khona abafana bakhuluma ilumbu nami ngabalekelela awu Nkosi uyazi uyasithanda hey kodwa Jehova sihamba indlela engaka asavusi noma nje kunogwaje endleleni indlela engaka nje madoda kanti usibise eshilo athi Kenane yakhe kwema Nazareth iKenane yonyazi amen futhi eNazareth kuyakani ukusatshiswa ngephepha yebo uma kuthi namntwana esikhuphuka size lapha aqala uza lapha khona amadoda asala esigedleni athi hawu bengithi uNkulunkulu kwakushupha ntuli eMaritzburg wathi bengithi uNkulunkulu athi hawa kanti akuye usibhekisephi namhlanje senithi namhlanje niza la bomama angihlohli impi lutho uyabona lapha erenke akho umuntu wangena la futhi ingozi into othandaza manje acimela zathi amen uma ukuthi ubaba wakhe ekhaya uhlaselwa abantu abangawumakhelwane wena akawuzwakali ukuthi uthini uthule nje du bafika abantu ufutha usanibonani uhleka ubale kathi umuka namanzi kodwa ubaba wakho uyahlukumezeka kulungi uzele kahle ubaba wakho hayi uzeliva uzele kahle phokozeka kanjani unyaza hlala lodwa ebuhleni bafika baqotsha baba bazumkhuba bafike ngo9 bangene emthandazweni baphume emthandazweni bese beyakubaba bezothi baba sizobika ukuthi sikhona balengisa isifo makufiwe wahlala yedwa baba ebuhleni bapho baba bahamba yedwa baba endleleni kwasolakala befundisa uzothandaza endleleni ubaba enabefundisa abangaphezulu ka100 kwenze njani maNazareth tothandaza ubaba endleleni ubaba hamba yedwa emnyameni bapho baba befundisa wahlala yedwa uShembe ebuhleni uShembe uzele kahle
ekupheleni kosuku bese nodo sabona laba abahlezi nobaba abazithingithingi bathatha abanamezi bese nti sibani kusho umuntu ongaphandle akalungile akahambe. Ufuna ukusala ungene wenzeni kubaba? Wena uyathanda usilandela lapha siyakhona umnikazi bengithi asithintane sikhumbuzane ukuthi angahlali yedwa ubaba, sihlale emakhaya. Uyabona umhlezi ekhaya nje kuzokufika isikhathi sawufika mntakwethu, uyabona uzokuhlala ekhaya uthi ugwevile uphume endlini kume umshumayeli phambi komnyango egoqe ngasemnyango athi ngiqukuleni sambeni. Ithi yakhala inkosikazi yakho, ziyakhala ingane, athi umshumayeli bathi laba ade bemba abafaka igadi engafani bathi hey nishonisela ngelanga mletheni. Ayanqikaza hayi saba magwala hathi kungona kancane. Futhi yabona labantu ababhala amaphepha ababoni ukuthi bayigqoba ngetshe endaweni engalungile, bayigqoba ngetshe kubhozo. Uyabona uma ungabhala ngonyazi ephepheni usuke udala enkulu inkinga. Kunguzuka ngishiya iphara nje lifana nami lithi ubani wathi unyazi ngiyakhona. Unyazi aluke enkebeni intaba yethu. Uyabona khona isilwanyazana esithi makuthuthwa singathuthi. Makulayisha iloli uqashile oluzolayisha umthwalo, khona isilwanyazana singathuthi kathuthi ikati. Ikati isale entweni ezizeni bese lethiwa igama bese kuthiwa imbodla. Wazwa ingozi umuntu osala enxiweni. Uyabona la akekho ongakholwa la. Amen. Amen. Akekho nje sehlukumezekile, akekho lahlekelwe impahla, onekhalaveni yakho uyayidonsa afake ebeke phezu kwentaba angene phakathi akhonza unyazi. Ithi inkosikazi lapha sikhupha ngale kukumandleleni sizothi dundu phezu kwentaba. Ithi inkosikazi iqala ukubona unyazi phezulu lutshuza mntakwethu, luhluziswa komhlwazi mamba. Inendoda yayo ikehle nesakwazi bathi awazwa umuhle umuntu. Ithi kehla hawu basebenza bakuxosha entabeni. Sasho mbona nini umuntu omhle kangaka? Khona la usuthi wena nawe ingxenya la ngamzane kudatshulwa le ndawo awukhona, datshulwa yenduna zithi awushemba kanankinga angahlala nenkomo, inkomo ziyamazi Shembe. Kwakusho induna zalapha ithawula le ndawo. Wawungekho njalo wena, akho sonto eliginqwela. Nangu malume phambi kwami
inkosi kaGcwensi yathi yonke lento abashembe ngeyakho yayikhombeza nazi inkomo nje zezonyazi zenkomo zidle endaweni yonyazi akaba uNkulunkulu Amen. uthini manje wona kuthina yina inhliziyo yakhe imavakavaka kwakatha toloshe kwela semzumbe wathi inhliziyo amavakavaka wena yakayikho mavakavaka uhlezi kahle nathi khuluma wena Nkosi yami khuluma wena khona ingozi enkulu esontweni kwingozi ukuthatha uShembe ejulukile ehamba phansi engene ethempeleni kuthula izitsha zibekwa phansi abayile abantu ebuhleni sebeyagijima sebezonikela kubaba bazonikela kumoya kaShembe abayibuka inyama kaShembe ukuthi kade ihamba phansi abamnika ithuba lokuthi baba uShembe aphumuze inyama yakhe kodwa umoya kaShembe kawuphumuli usebenza 24 hours kodwa inyama kaShembe iyadinga amanazareth sinike ithuba lokuthi iphumule uNkulunkulu ucela ukuphila isikhathi eside nathi uphombela uthi bantwana ngiyobuya enkosini esihlanu ngizoliqala phansi ibandla wena ufisa ukanga ngathi udlasa ubhek maphathele no ngeke sivume ukuthi yesisi ngeke inkosi ihamba phansi kwaba ubhombela akaba uNkulunkulu Amen. inkosi ehambe phansi namanazaretha unyazi amen sifunani pho ithi inkosi yamanazaretha langaphuma isikothe nabalotha labahangula uma uphalala ngoba asinda basengozini ithi uNkulunkulu ohlala ezulwini akanamsebenzi walutho uNkulunkulu omuhle uNkulunkulu ohlala nabantu bakhe amen nithini pho madoda ithi inkosi nyanga izulu kuphezu kwentaba yomhlangano ngonyaka owangena ngawo amaphekule zozidubula ebusuku wawukhona nawe uthi umtshalo wayikhona ithi inkosi mina hayi madoda siyashiyana iqoka zasezulu ithi mina Shembe nangumfoka mayekisa ithi inyanga izulu ithi akekho ongadubula mina usazozalwa lutho unyazi luyangena esifungweni sikamkhulu walo ukuthi akekho osazodubula unyazi Amen. webafowethu enazi uhulumeni sihambeleni ehulumeni uhulumeni enza ibudget ngoba akekho ozongena ebuhleni ngempela uNkulunkulu sipambana ngifunga ba amakhoto ngeke ngene Amen. hayi ngene hayi ngene bakhona abazihulumeni abayi kuye bayomthatha uhulumeni akenza ibudget yokungcwaba amanazaretha ngoba uhulumeni ufuna ukubona into angazi azayibona lokhu azalwa ngeke azayibona le futhi kuye bakukhulu bafowethu ma ukuthi khona umuntu obuya agijime
nomuntu kahulumeni amlethe lapha. Kuyoba likhuni kuthina. Kondoda efikela ngonyaka odlule. Yaqala ukuhlala kahle esikhundleni. Namhlanje ikhuluma ku TV, ikhuluma emsakazweni. Ithi ufuna ukwenza kahle kuhlanganisa ukuthi ukhulunywa ngaxoxiswana ukuthi lo uwinile. Hey wema Nazareth. Hey wabafowethu. Hey wenganza kwethu. Uwine lokho akwinile hayi thina. Amen. Uyabona thina ufuna sibancoma abameli bakababa ukuthi umuzi wasebuhleni bawinile. Amen. Imoto kababa bayiwinile. Amafa kababa uthingo bawinile. Amen. Isignisha sendaba nayo. Yini ukuthi angikhozi saka. Kukangelwa ngathi esontweni. Hey abantu bayabona inkembe eMarikana. Hey izokwenzeka nala. Hey izokwenzeka. Ngeke sivume bafowethu. Angazi ngeke sivume. Ngeke ngivume mina. Amen. Uyabona leli bandla elonyazi. Amen. Abantu amandla uthi angisho njalo. Ngoba alukho usuku engake ngaphuma enkantolo lapha eThekwini naseMaritzburg nginqotoza. Ihlulekele zakithi insizwa hey madoda hey khona insizwa la. Hey khona insizwa la. Khona insizwa madoda akithi abangazi bayibona mayigweba umuntu. Khona insizwa emele ubaba la. Yabona le nsizwa ikibambelele eqolo. Ijike. Yaka jike enkantolo. Yajike edokotela. Yathi angihlebele. Wena wakati dokotela Shembe. Wathi udokotela ethengiwe ebovu emphethe eboxini wazo amhlophe afana nokalika. Limphendula indlela akithi madoda. Yansizwe ifuna ibongo. Yathi wahlangana naphi noShembe. Wathi udokotela ngamfica emabhentshini. Kuphi? Wakhaza udokotela. Wasumbona ngathi uShembe. Wamnikani uShembe? Angithi wanomlapha? Yebo wamnikani. Watshela abantu uShembe ngeke asinde. Hayi ngiyakuzwa. Kodwa incwadi kuzodokotela zona iqondile. Sinjenge eManazareth usibisi. Fana sithandaza usibisi angangcwatshwa. Omele nje uthini. Ukuzizwe limfundo uShembe uNkulunkulu. Amen. Amen. Sinjenge usibisi. Uthatha ifa la kwenye indlu uyonika abakwenye indlu. Angathi babe mthembiseni. Cha kodwa amanazareth hayi asibambeni iqine. Unyazi luNkulunkulu no matter what. Amen. Labafana abadayisa itikani babheke bagcotshwa bayingozi. Khona umshumalo wadayisela omunye umvangeli istika. Sasoyiqaleni. Sasibhale ukuthi unyazi lwezulu 100%. Lasu round le stick sasesithi la ngenzansi no matter what. Wayesethi umshumali mvangeli naso stick. Sibheke kuma final.
Awusifunda umvangeli wasethi hayi usheshile ukusho. Waqala izitha waqala luthinta ngeqala izitha Ngiyabonga baba ingcwele. Ngiyabonga nyazi lwezulu. Ngikade ungisize Nkosi bo uNkulunkulu kimi ngenkani. Ngiyathanda noma kangithandi kodwa bo uNkulunkulu kimi. Amen. Ngiyabonga nyazi lwezulu. Ungikhumbulele obaba. Khumbulele okhokho. Khumbulele okhulu Nkosi asebuhleni. Bangembathe ungembathe kakhulu kunabo. Ngoba ngeke ngembathe mabe ngafuni bona ungembathe. Yonke into Nkosi yenzeka ngoba kuvuma abalele. Cela Nkosi ungembathe ungipha amandla uqeda umkhuhlane ongiphethe. Kodwa Nkosi ngicela obaba bangibuzele kulomuntu ongiphoqile. Nalomkhokheli speaker sigqokile sonyazini. Uma ngizehlisa ngingumfundisi. Ngizehlisela enhlasuthini. Ngibe ngayitshela iqiniso. Ngicela intethelo lokuyo. Kuthi ngicela ungithethele ngokedlweni. Wathi hayi mfundisi kanginendaba nalokho. Athi umkhokheli haya sihamba wena kuhlanyela lo. Ngicela Nkosi ungiphendule kubo. Kodwa ngiqhuba obaba phambili. Mina nginabo obaba bayaphila. Ngiyafisa ubavezele Nkosi ba angikhuluma iqiniso. Nkosi busezini nje. Amen. Ufana baseGoli.